Kolokuthi ukhalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili inkezo. Mina umfezo ntuthu ngakho malo bathi ilaspo namagumede. Mhlawumbe mangabe usemusha ngana kwethu ngicela uyenze sure ukuthi subscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu usenzo into encane zonke uqopha umlando ngokuba umculo wokuqala uMaskanda ukubhekisa emqhudelaneni wamakhaya kuMzansi Magic Class of the Choirs. Into encane uzakhela udumo ngokuhlukanisa unyaka ukhoze FM ngengoma ethiwa uthembeni ngonyaka ka2019. Uzodlala imlala nabacula abanjenge Prince KB, uLady Du, uVusi Nova kanjalo ke nohle. Utheke waqala wanqaba ukubamba iqhaza kulo mqhudelana ngenxa ke yokuthi kwakuyinto ayingayiqondi kahle ukuthi yenzeka kanjani, kwaze ke kwaba bayachazela kahle ukuthi into kanjani. Wabe ke samukela inselelo yabo njengoba umculo yinto aphila ngayo, futhi ke zikhona ezinye azaziyo ngomculo ngaphandle kokucula uMaskanda. Uthe kusho ke lukhulu kuyena ukuthi ke ukubamba iqhaza kulo mncintiswano ngenxa yomlando yawo ngabantu asebeke baba ingxenye yawo. Into encane uthe kube inhlanhla ukuthi akwazi ukukhetha isifundazwe adabuka kuso iKwaZulu Natal, njengoba ke ingoba nikeza amaphepha abhekise phansi bese ke bethi khetha iphepha elibheke phansi. Uma ke sewulithintile bayaliphendula bese kuvela isifundazwe asikhethile ngenhlanhla. Yena ke uwazile ukuthi akhethe iKZN. Uthe ke uselikhethile ithimba labaculi azokwakha ngale ikhwaya azomela ke iKwaZulu Natal emzulisaneni uwamanqama zokuba segoli phakathi ke kukaSeptember. Isoleza ngempela sonto lithola ukuthi inhlolo khona ebese Playhouse eThekwini ngoAugust mhla zo-15 kuya ku-16, kanti ke lolu hlelo luzoqala ukukhonjiswa kuMzansi Magic ngoSeptember zo-24 kusukela ke ngo-6 intambama. Ikhwaya ezodla umhlanganiso kulonyaka izokhala emuka nesamba sika 1 million nomnikelo ozodlulisela emhlanganweni engenzi inzuzo ezekhethwa yiyo. Umculo ke wokhola futhi ongumsakazo weGagasi FM uKhaya Mthetha nguye ke owazibulala ngazo emqhudelano ekhwaya imeli KZN. Amanye amalungu aleya khwaya agcina secula kwi-Joy Celebration nasohlelweni ebelwethulwa uKhaya kuMzansi Magic iGospel Avenue. Bafethu izunandaba esiziphethe namhlanje sithinta lapha uNto encane ongomunye wabaculi abangase babe sethubeni lokukhala bemuke nesamba sika 1 million wama randi. Wena mhlawumbe luthini lwakho uvo ngalolu daba? Ake sivele lapha comment section ungixoxela kabanzi ukuthi luthini lwakho uvo ngalolu daba. Mina ngaza ukuthi ngilasibone sengiphuma kanjena unyanthembisa unyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nibe nosuku lomnandi. Ungikhohle ungilandela kuFacebook @radio inkezo kanjalo nakuTikTok @radio inkezo. Nibe nosuku lomnandi. Ngithanda kakhulu.